Ngabe kude lokukulungelako empilweni, lidloti lakho laguculelwa, nemsamo waguculelwa, emandila mnyama, imali ayihlali, kude lokulungako, lalela, lusito selikhona, Babu Dokotela unalo lusito, sishayele sikusite kuko konke lokulokhala ngako, impilo ibuyele esimeni lesitayelekile. Sitsinze ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Babu Dokotela ukhona kutokusita, ngubabe welisito, ngubabe wethu sonke. Ningizimu Afrika, nina bawaphunga nomadeba, nina babhejana ephuma esiqiwini, siyanibingelela sanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Njengenjwayelo ke sihleli noBabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba ojabulile. Babu Dokotela, ake sikubingelele bese siphinde sikwamukela ohlelweni lethu namhlanje. Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile, siyathobeka siyazehlisa ngakho indlela, but ngeke ugqoka into ezibizayo kuzohlupha leyo nto nje. Noma ngabe singaxoxa kodwa mase kuzokwe endwangeni phela siyilokishi sihlanu phela nje. Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile, sisethekwini esenzela khona umgaqo esikuwona, sesikhona la Queen Street and Albert Street, ibilidi esikulona sibiza ukuthi iNetbank House Building. Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile, siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje Babu Dokotela soke sikhulume la ukuthi sithi Asihambe Emgedeni. Kodwa ke ake sibheke la Babu Dokotela. Kunenye into la Babu Dokotela ekuthiwa yakhuphuka ingqwele. Abalaleli beBabu Dokotela TV neNingizimu Afrika yonke bakhalile bathi akwazi ukuthi ngenziwe competition uBabu Dokotela angafakwa. So kube sebefika ke kuthina sebesitshela ukuthi cha uBabu Dokotela bayamdinga njengoba ke uBabu Dokotela sevumile ukungena kwi-competition. Abalaleli ke sebengavota ke bavotela uDokotela wabo ngoba bona bebenenhloso ukuthi bathi akafakwe. Inombolo i-SMS u-SMSa u223 enambeni ethi 48443, SMS 223 enambeni ethi 48443. Ake singene emsebenzini osuke Babu Dokotela. Mangabe sikhuluma nge-cryptocurrency is hall of failures, yini leso esikhuluma ngayo lapha? Babu Dokotela baba wesizwe baba ojabulile, we have to be able to come up with something that can help those people abangakaboni ukuthi kiwe win. Kunezwe lase South America lela lizwe likwenza kwasemthethweni ukuthi selizosebenzisa i-cryptocurrency such as Bitcoin, but now isimo salo sisimbe ngendlela esisimanga. Isimo sezikweleti azikhokheki ikweleti because awukwazi ukukhokha ikweleti ngeBitcoin. Like imoto yakhe imidliwa wazi ukuthi unama Bitcoin angaka. Engisho ukuthi ngifuna ke siyibheke kahle lento ye cryptocurrency in all currencies, not ukuthi si mainstream si target iBitcoin currency. There are so many currencies out there, but those people bafinance nabantu ababhema ibenzini. Baba nje ku Cloud9 emva lo mekdamuka ibenzini ababuyele phansi emhlabathini ngoba ama promises abanawo kuma boardroom meetings or kuma hall la abafike botshela khona ngento engizobasiza vese, they are so unrealistic. And we've seen people taking imali zokugcina akade bezibeke kuma coffers zabo bezireservile, athi umuntu ngoba ngadilizo ngizocela uthatha nje u200 nje ngufreeze for 5 years, ngibona after 5 years ukuthi yiliphi lithuba eliqhamukayo emva lokho awu unfreeze lo yana lo 200,000 awufake ku Bitcoin. What happened thereafter? What happened to cryptocurrency emva kwalokho? What happened to blockchain emva kwalokho? What happened to mining? Everything becomes mythistic. People who are winning are those people who are teaching you about cryptocurrency. Only those people are making money. Only those people. Otherwise, anyone else is a spectator, is a loser at all costs. Ngoba leyanto eyakhona ke cryptocurrency, we as business people sinesikhathi la ukuthi after 90 days ama accountant ethu ayasitshela ukuthi uSARS usefuna into ukuthi sicela usilethe into ukuthi awukwazi ukuyisebenzisa nje cryptocurrency kwaSARS. Awukwazi ngisho ukuthi uma usacabanga besakutshela besakufundekela besakubangela isidina batshela uthi Babu Dokotela lento yeni is a hall of fame of failures. Iholo nje leyidomu nje sodwa nje ibekwe ndawonye ile class kuthi wena uzange ufunde ezikoleni zethu kwakune class wena magebe kwakuthiwa standard 5A B C mase uthi idomu zibe lapha ka A la hleze kwazana ngamapeni khona kubanga khona umsindo yilento ka cryptocurrency. Babu Dokotela wesizwe bawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Kunalabo mama ababashadikazi. If umshadikazi indoda yakhe isekhona indlela abukeka ngayo iba nomehluko kakhulu compared to uma ngabe sewumfelokazi. Why mase beyabafelokazi bephinde babe bahle kangaka compared to lesikhathi ekade umkhonyana esekhona? Asibonge kakhulu.
abantu abaningi izinto eziningi ziyenzeka but bangazinotice bangaziqapheli. Abanye bathanda ukusi-entertaina kakhulu and we are not children anymore. September 15, which was my birthday, I was so happy. Ngayo yonke indlela I've thank God engibusise ngokuthi ngibe nabalandeli nabalaleli abafana nani. Last time ngiqala mina le show nganginababukeli kuphela bayo ngoba nginabantu aba sight able kuphela. Namhlanje sinabantu aba sight unable shothi abanokukhubaza ukungaboni, and it's all about the merit of God. Kumlalela kahle uNkulunkulu ukuthi egcineni ugcina ukuthi even abangezwa bayibuka into yakho abangakhulumi bayibuka into yakho abangaboni boyilalela, and this is the method powerful of God. And asize umfelokazi and then uhleli ngaphandle kwe command and authority yomuntu odakwa utshwala. Angikutshele nje lokho, unkosikazi uhleli ngaphansi kwengcindezi nemithetho yomuntu obhema insango. Lento ufuna silithina siyikhulume esingayidakwa nje insango. Angeke ngibekele yabo lento le ayifaka umuntu odakwa insango. Ngibuyisele ekhaya, angidakwa nje insango mina, anginawo ukuthi ngakhuluma nomfazi wami ngidakwa insango. Yabona uma uyindoda edakwa utshwala efrijini lakho kunokuthi ngabe khona ukudla khona utshwala awakasile ekhanda. Ingakho kumkakho umbone nje the day ishona indoda, unkosikazi akakhalisa ukuthi ifile. Ukhalisa ukuthi why it took so long God to take this thing away. Why it took so long? Wena ulala nengane zomakhelwane, ulala namamaid akho, uqonye umsebenzini, uthi unkosikazi wakho kumphatha kanjani lokho? Wena uthi unkosikazi wakho adinga nje ukujima uyazehlela emzimbeni, wehliswa wena istress sakho. Lento thina esifaka amabhlukwe efuna sikutshela wasifaka ibhlukwe njenganawe. Afuna sikutshela ukuthi le lifestyle obitha kuyona that literally affect you. Uhamba nomfana wakho ona 18 ona 16 uya entombini, ingane utshalani kuyona ekhanda? Izobuya ithini ngimaka kade uthe wena kade nise spa nafika spa kwajama ikhadi. Ukuthini ingane ithi khula nje ibe spring roller ngamanga okwakha umuzi. Mina nami nginayo ubaba, hayi ukuthi I once had a father. Nginayo ubaba, owami ubaba ubeyibhemela insangu kuthulani bamanzi. Beyibhemela insangu eyishayela umana, angisoli ngaloko futhi, but mina ubaba akaze ahambe nama intombini yakhe. Akaze ngitshengisa iside lakhe lokuganga. Lokho kuxabana kwabi into esekamereni angihlangane vele sina. Kodwa akaze ngithatha ubaba ngihambe naye akuphume nestatement ukuthi siyendawo ukuthi anti siyentombini zakhe. Ayikazenze. Kodwa wena njengoba ukwenza lokho ubona umkakhe engakhuluphali uthi wakho umkakhe uyayazi idiet. But the day ushona unkosikazi wakho ukhalo kwangempela azaqhule kwathi kodwa uNkulunkulu wami yini lo ngenza yona. Why lo muntu uzomthatha manje? Wawungamthatha ngaseqaleni. Abe muhle unkosikazi wakho emva kwalokho kungazuthi mhlawumbe ngoba efuna amadoda. It because use relieved. Ihambile lento ebimqhatha nomakhelwane. Uyabona nje ukuthi uqonywe kamakhelwane. Ubaba kwalo makhelwane ukuthatha kanjani njengomnomzana obekuthembile? Kanti unusolala nengane yakhe. Umqwakho uthathwa kanjani uma walengane esiqonyeni wakha nje imix masala. There is why abafelokazi uma eshona amadoda babaseni bakhuluphale, bathola imisebenzi abanye, babuyele eUnisa bafunde and babe blossom, babe bahle. It because of our lifestyle njengamadoda. Ngisho ukuthi indoda ibheke ipractice yakho ukuthi clean ngempela yini, awubuke office lakho ukuthi clean ngempela yini. Le isebenza isebenzana akuzona intombi zakho. Le ngenza kamakhelwane eineka la kwakho ngoba ucingo luka khona akuzona intombi zakho. Abasebenzi laba asobezosiza ekhaya ngezathu ezithize akukona abafazi bakho. Ake senze nje ukuthi simele ipyramid yethu singanciki ngenye into. Sime nje ukuthi singamadoda kuphela kanje asisoli futhi asixolisi siyaphambili kuphela. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sidlulele imibuzo yethu olandela Babu Dokotela. Babu Dokotela, siyazi ukuthi kuthiwa usathane uyakhonzwa, usathane kunabantu abakhonza yena. Ngobani ingelosi zakhe? Ake sikhulume lento ngoba isisidide kakhulu. Igama elithi Sathane kuqala it has never been explained. Even the angazi lokho iQuran uthi liyachaza igama elithi Sathane. In Quran, do you have explanation of the word Satan, what it means? Yeah. No, okay. Don't preach me to be a Muslim, right? No. You are not about to do that. We call him Shaitan. Oh, Shaitan, okay. IBhayibheli le esilifundayo le Christianity
alisichazi uSathane ukuthi yini. Igama elithi Satan, it has to be explained on its own. Lisho ukuthi in Latin lisho ukuthi Sartanos. Sartanos. Satan is not a being, isenzo. Asilungise spelling. Isoka yini? Isoka akuyena umuntu. Isenzo somuntu wesilisa esimenza abe yisoka. Ngizama ukuthi uyiunderstand lento lena. Utsotsi yini o isigebengu yini? Isigebengu akuyena umuntu. Isenzo sakhe esimenza ukuthi izenzo zakhe zobugebengu, but is not a person who was born and named isigebengu. Asibuyeleke kuSathane. Khona sikezonto bengenza ukuthi ni understand. Ithi into Sartanus, it is an adversary. Adversary, anything that opposes you. When owakho uSathane umetric, if we had metric ngabe uyasebenza kamasipala, that is your adversary, ingqinamba, into eziyingqinamba kwenu. Number 1, wena ngabe ususebenza kamnandi manje kuba une driver's license, yebo umetric una, but ubanjwe ile findo leli, that is your adversary. Iyona ke into. Mesithi thina uSathane onengilosi sikhuluma ukuthi izinto ezisibambile zinengilosi cha. No. uSathane is not a person, but ake sibuyeleke kulento wena kwadutshelwa yona uqanjela amanga umoshela isikhathi esontweni ugqokisa into eyibiza uyotshela into engekho yamanga nje vese. Ithi into uSathane is often called usikhanyiso ngesizulu, usikhanyiso noma unhlakanipho, kuyadepend ukuthi uzombiza kodwa ngesizulu nje igama laSathane usikhanyiso ngoba lisho ukuthi enlightened. Enlightened ngesingisi lisho ukuthi Lucifer, anything that ekhanyisayo ehlakaniphile but egcwele ukuhlakana, that is Lucifer. And then uLucifer Lucifer, he became an adversary yamaZulu, an opponent evimbela abantu ukuthi babe reach out to God. And then he became Sartanus ngalondlela. Akanazo ke ingilosi. Abantu abasebenzana idalwa eyisebenzisana noSathane sizibiza ukuthi amadimoni. Those are demons. Izidalwa ezisebenzisana noSathane angeke zikwazi ukuba ingilosi. Igama elithi angel lisho ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu. Into efanayo nomuntu oyisithunywa sika His Excellency Cyril Ramaphosa ubizwa ukuthi iminister. Iminister umuntu oyisikhonzi saseParliament lase South Africa engaphansi kuka His Excellency Cyril Ramaphosa. Ngalondlela lo muntu uba yiminister, but ingane yakhe imithunyiwe kuthiwa nje ingane ithunyiwe kuphela ngoba isithunywa esuyithunywe wena. Ngizama uyi-understand kuzo understand uSathane unamademoni kuphela akanazo nje ingilosi. Akho nto ezoqhamuka ime phambi kwethu ithi ingilosi yaSathane vuthela ngonyawo mina lo doda. Kushawe idemoni kuboqo koshona ngale. Akho demoni elizositshela le ingilosi uSathane akazabe nengilosi. And then a beauty about it, you are now knowing ukuthi egama lithi uSathane lisho uthini. When the time is right, I'll pray for you. So ngizokutshela negama ukuthi idemoni lisho ukuthini, liqhame egama lithi diabolos. Kodwa sofika lapho Babu Dokotela bawesizwe babujabulisa siyethobeka. Sibonge Babu Dokotela. Inombolo SMS 223 inamba 48443. Babu Dokotela ake sidlulele embuzweni wethu ulandelayo. Kade kunalabantu Babu Dokotela abebe pretender as babangane baka Bishop Mamponga. Njengamanje asababoni baphelele labo bantu. Abona people in South Africa, they can like you when they see you and dislike you and forget when they don't see you. And then Mamponga is being used, social media is being used by most of channels, TV channels in South Africa, even radios. And then there were people literally even tapping to his intellectual. Besebenzisa ama-clothes akhe if benza ama-presentation. But today, they literally forget him as if he has never existed. Believe you me, uMamponga has left South Africa but has never been deported. Asekuvese nje lokho. Ngiyayiphinda le nto. uMamponga uhambile eSouth Africa but akaxoshiwe. Why don't you guys invite uMamponga again for inyanga kaSeptember ezamasiko as a visitor in South Africa, because you were claiming that he is your friend, a friend that you like. You used to adore him, but now he's so pathetic to you. As if it does not exist. uMamponga has never been bad to visit South Africa. He's not akanayi refugee fugitive status akafuna amaphoyisa. Ukuba eZimbabwe ikubo, but if thina kwabe simdinga
he can always visit South Africa. He can always visit South Africa at any time. But because nina ningamaxoki, niyambuluza, umuntu nimthanda ngoba nimbona. Babu Dokotela bawusizwe bawujabule siyathobeka. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela lesibheke la. Ucwaningo liveza ukuthi southern part of Nigeria ilapho indlala ihlasele khona kakhulu noma ilapho indlala iaffecte khona kakhulu. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho lapho? If we are talking about indlala, if we are talking about inhlupheko, some people theorize, especially when I say South Africa. Abantu South Africa, I don't understand what to call it. Yonke into thina esiyiyona we understand ukuthi khona umuntu ongenasi chat everything is normal as long as we South Africa, and then lokho esiyikona ngazo sikho right. But if you leave this country, you start to see poverty, really poverty in its quality. Into eyenzekayo sine province nama province amaningi eNigeria, but there is one province ehlukene neCameroon neNigeria la kuhlukana khona. Angiphinda ngisho, there is one province la ekuhlukana khona iNiger River. Yebo mntamdala nalo province leyo sibiza ukuthi iBiafra. People in Biafra, they've got oil reserves, but so much oil reserves that is not benefited by people base Biafra. Abantu base Biafra, they've been executed even in overseas countries. And then we as South Africans, we as African unions, ECOWAS, United Nations, they don't say anything. Anything as if Biafra exists and it has never been existed. Ngoba lela gama ethi Nigeria ayikho liyanda ekuthiwa iNigeria mengitshela ngiqinile into engekho liya. Umfula loyana ekuthiwa iNiger. Kwathi lo mama lo otshetshe usekakhulu wase UK wabaqambela izwe labo. Ozwa kanjani abantu beqanjelwa izomoya umfazi? Wabaqambela izwe labo wathi nina ngaba nihlala emfuleni nonke. Wathi nje le ndawo abantu abagudla umfula. Kusho ukuthini methi bagudla umfula? Wathi Nigerians. Le lady zoqanjwe ngumfula ke kuthiwa iNiger River. iNiger iqhamuka phezulu eNiger. Idabuleka izongena olwandle. Mabase basuka leqanjwa liqanjwe nje umama nje nawo ubexakekele ehlule umkipito wakhe emzini wabaqambela abantu, and kwaphoqa ukuthi abantu base Biafra bayilwele leyo nto. Unfortunately bahluleka ke because they were fighting against superpowers, and nanamhlanje laba bantu basesencindezelweni they were called Biafrans. If ungena ku Google uthi nje Biafra Nigeria uzakwazi ukuthi uyibone lo nto imbi ngoba kuyenzeka ko Palestine sikhulume sidaba umlomo, kwenzeke ku Ukraine sikhulume sidaba, mekwenzeke eAfrica it does not affect us, we are so silent. Babu Dokotela bawusizibawujabulile siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kesibheke la. Abantu abadlala isport bet neBetway ekudala bekhala Babu Dokotela ukuthi ngabe khona into ongabalekelela ngako ukuze kwa bayadliwa bo lapha ya. Mhlawumbe into ezokwazi ukubasiza bakwazi ukuthi bathi ucosha. Angesikhulume nje umuthi engenawo mina weHollywood nokwelothwa ungaloko ngifonela futhi ufuna ukuthi udlale eHollywood ufuna umuthi. iSport bet neBetway iyadleka ngomuthi. Mesikhulume nje iqiniso. Uma uzophatha nje kahle umuthi iyadleka lento ngomuthi. Angifuni ukungena kakhulu kodwa ukuthi siyabazi abantu abakuleya caliber ukuthi bayinhloboni abantu abangekho, abantu baka Betway naka Sport Bet abafana nabantu ba Forex. Abantu baka Forex are people who have literally organized. They're very organized, they're very forward, and they're very visual. Methi visual sithi baphapheme lenqondweni. Abantu be Forex, but abantu baka Betway and Sport Bet and abantu abangekho serious kakhulu awukwazi nje udliwe ukade ubheja ngeshumi bobhejani athi angikhona ngivesa ngafaka ishumi ukwangifaka 100 rand ngabe ngiwine kakhulu. Uyababona abantu impilo yabo encike emashumini mexosha u2 phansi ucanga nguse Sport Bet. Ngisho ukuthi laba abantu labo khona umuthi singabanika into bahambe bodlala imali bakwazi ukuthi nabaphume vese kuleyanto ngoba vese ishonsana nelanga. Umuthi wena u Sport Bet noma uku Betway, but uma ukuyilotho noma uku Hollywood
Ubaba uDokotela babusizwe akanawo umuntu weHollywood, akanawo umuntu futhi eHollywood because ichemistry yakhona ngayi understand ukuthi kakhulukazi Hollywood angakayi understand ioperator kanjani. But lokunye sengiwinile kona sengiyazi ukuthi uma wenza lento nakho ukuthi udingayo. Siyabonga. Ingaba izinto zobomi azikuhambeli kakuhle, abaphansi bakujikela, amaxhantini akhonto ivumayo, ngongathi ujikelwe ingqumbi yeminyanya, akhonto ilungayo konke. Mamela ke mphulaphula, singakunceda. Ubaba uDokotela unalo uncedo lokubuyisela kwisimo sakho esiqhelekileyo. Mtsalele kule nombolo 082 459 1816 okanye 063 689 8922. Ubaba uDokotela, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela asibheke lapha. Kumuntu othi Babu Dokotela ngifuna ukuya nawe Emgedeni. Ngifuna ukuya nawe ehlathini ngiyolanda amadoda amehlabovu. Ikuphi kufanele akwenze noma iziphi into kufanele nje as prepare? Number 1, ungazongifunda umqondo ufuna ungiqhumela ehlathini mina ngisonisiphuphuko. Angiyena nje ucadola mina ngabe ngizwa ngihlatshwa ame. Veke ingalo njani? Anginonibhotela futhi. Ayontanonhle. Ayontanonhle. Ngiyakutshela lalela. Uma ukuthi Babu Dokotela babesizwe bawujabulile ngifuna amadoda amadala osigoloza simesabovu. Ngithi mina fika kuzoyiwe ehlathini nawe. Kuzoyiwe ehlathini uphathe izinto zokuphahla. Inyama ebovu bayifuna, ugologo bayawufuna, imkhovi yaphuza utshwala. Eyabuphuza utshwala, inyama ebovu iyayithanda. Inyama ebovu, ugologo uzotshela umusofika uhloboni la gologo. Bayasithanda ke isinemfu asisale. Basithanda isinemfu okunye uzophinda ukutshela. Mase kuyiwe ehlathini. Inkinga mase sifika lapha ehlathini umuntu uyabaleka. Wabaleka umunye behamba noNosihle. Wathi yini lekhuluma la noNosihle kanti uzofunana. Wathi mina amakhosi angisangena. Kodwa angena wathi mina ngisangena uDubu wangena yedwa. Wangena yedwa uDubu. Ngoba nina niyazifuna lezi zinto nifuna ukusebenza kodwa mase sithi asambeni phela ngoba nike ngicabanga ukuthi inyanga mhlawumbe idlala ngani manje lento zikhona. Sithi asambeni phela. Uzofika ungena ehlathini sikushiya lapho ukhulume nazo. Thina solinde emotweni makuphela 30 minutes ungaqhamuka usiyahamba ngoba siyazi sizikuthathile. Siyazi sizikuthathile. Umbuzo ukuthi mase ngithatha zingisapha ungangifoneli. Uma nje ukuthi awusabuyi sidumise imoto siyahamba siyakutshela futhi ungalibaleke kakhulu kodwa uma ukuthi awusabuyi number 1 lento ikwenza ukuthi ube dizzy ukhohlwe indlela obuhambe ngayo indlela oyikhumbulayo indlela yokulandela zona kuphela kanti zikuthatha zikufaka emgedeni ngeke ubuye kuphelile nawe sizokuphendula kube umkhovuke nawe ke nawe usiyoba umkhovuke ube namazinya aqaqene uhlaye lapha kodwa noma uthi uyafuna amanye amajabana ndawo noma ngabe umkhovu akunankinga kodwa ufuna wazi ukuthi uma sesile nawe ufuna sizokutshela ukuthi uzokwenza kanje la musu suqedile ubuye kodwa uma ungabuyi futhi nasiyabe singene emotweni sihambe sizokuphika futhi sothi asikwazi sizokuphika sithi sikwazi ngeke sizibophisa but wena uthi ufuna ukuya kule yanto and wangabuya manje nisenze njani ngoba lento wena uyayifuna uma uyifuna imkhovi khona lento uyifuna uzoyithola uma ufuna ukuyibona uzohamba uyibona uma ungasabuyi futhi hayi ngene lapho mina siyabonga.